Wow, ninjani? Naze nabasha kubuhlungile ukuthi njengoba nihleli la khona ocabanga ukubaleka nemali yesitokufela. Inkinga kaDisemba mina ngasiyeka isitokufela mhla umama sazalana naye isitokufela senyama decide ukuthi useyi-vegetarian. Bathi sesihluganiselana inkomo sayibona sesihluganiselana ikabishi. But indaba sabantu abamnyama sithanda ukudlala into kuphela zeyinto eyi-expire-yo. Indaba nje amadoda angakahlanganekeli ilanga athi yabo nje imagine this big black mic in your mouth. Awasiza wabuya ugesi bese cabanga izinto ezipolitical kabi. Angikwazi ukumemeza because last week bengiphelelwe ivoice. So udokotela wami wathi ngingabe ngisascreama ngingazenza izinto ezimemezisayo ngevoice ngoba isifo athe nginaso uthe ngikhuluma kakhulu. So in a vocal fatigue. Yes. Manje ke mina ivoice yami ngihola ngayo. Angikwazi ukuthi ngingaba ngizoyimosha nje la kwisho ya 10 rand. Uyacabanga nje bethi udokotela uphuma la nyango utshela usisi basephoyinti ukuthi bane vaginal fatigue. Iba ne fatigue kanjani into yakho uhola ngayo bakithi? Ivoice yami nje mina ngiyiphatha kahle kabi. And mina I was raised right, mhlambe mina akuzanazi. Mina ngakhuliswa a very strong Christian woman wangikhulisa and akazi angikhuliswa wayengitshela nje amaqiniso from the beginning. Khumbula nje ngiqeda isikole ngiyongena e-university for the first time. Uma wami ngibizwa ngikhalisa phansi bathi Thenjiwe, you must make sure ukuthi emhlabeni you get rid of things you are not going to need. Anything that's not going to give you a profit in your life, don't hold on to it. Get rid of it. Whether it's friends, whether it's anything, just don't be a hoarder. So my second Friday at university, I got rid of my virginity. And in your shada, uma wanjela benukuthi Thenjiwe, uyabona ke nje usuyoshada nje. Akobe uwalalela amazwi wami. Because if you want to be happy as a woman, you must make sure you marry a man that has a professional job. Because the best time to have sex is when he's away on a business trip. So you must know ukuthi impilo yakho iqondile uyazi ukuthi wenzani. Ungalokhu futhi uplana nabantu mfeka uma mncane akazwana nje ngisho kwisho. Imfice edinwe ngapi? Ukhala ukuthi wakumalume wazwangomoshela uKhisimusi wami. Awu into zami bese ngiyiplanile. Uthisha ufundisa esikhathi wafika ngoJuni wafika umalume eqoqwa nezibe leli ndaba yokufa. Wamthatha wamfaka umasingcwabisane. Mebuya manje bakuvalwe inkolo ufika umalume umqemane. Awakhala umamncane. Because why vele thina as black people we think ukuthi the only way to invest imali yethu ukufaka umasingcwabisane. Sazi ukuthi imali yethu nje thina fanele siyibekele ukuthi iyogqitshwa. Ngisho kuthi umuntu behlala emjondolo endlini yeplanga. Kodwa bese ngcwaje sifuna ikhasikhethe ingqovu. Umuntu ayihlalele emjondolo azayoshona dasifuna ukungcwabe belungwini. Bazomsiza ngane sefile. Ngisho kuthi uma umuntu ulewe yena uma ngasibanibani, awuzwe inyumonia ungenwa amathambo. Hambani ke niyo emlindelweni. Bhokisi libozwe ngo-double plan. Blanket ngqovu uzugodole wena ufisa ukudonsa blanket phekobhokisi. Ublanket uboza isidumbu sesu ayisi
ugodola nini niphilayo. So we need to know ukuthi ngempela senzani ngemali. Njoba kuzo December nje we must know ukuthi there are other 11 months onyakeni. December is not the only month. There are so many things ezenzayo. Thola ukuthi umuntu ujabulela ukuthi nje ngani yami ngizothenga ikhavela, nami ngizothenga ikhavela, kodwa leyo khavela ulala phansi njengayo. Ujabulela ukuthi wena hayi mina ngigqoka into engalona igama, gqoka amagama mina oTommy Hilfiger, gqoka ibuke negama mina oRaven, kodwa lakhe igama leyo bhalwe thuneni kuphela. So we need to know ukuthi imali njengoba siyisebenza kanzima nje kumele si-investe right. I'm proud to see a lot of people manje who are investing in their children's education. It's beautiful, but kodwa kunento eyodwa nje wrong esiyenzayo. How ingani ningasasazi nesizulu sikhuluma isingisi kuphela? Kade ngixabana nomunye lapha kwamashu